Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Manje sizosebenza ngama-histogram. Lapha sizobheka enye indlela yokuveza imiphumela njengoba uyibona-ke lesithombe esiphambi kwakho kuthiwa i-histogram. Elinye-ke igama engathi nalo liyathusa kodwa nje lisho kulula. Lijwayele nje ukusetshenziswa le ndlela yokuveza imiphumela kuthiwa i-histogram. Asike sibheke la njengoba sengikubhalele leli gama i-histogram. Lapha sifuna ukubheka ukuthi iziphi izinamba ezivele la zaphindaphindwa. So sibheka-ke lezi namba sizibukisise kahle ngaphambi kokuba siphendule umbuzo ukuthi yiziphi inamba eziphindaphindiwe la. Ake sibheke-ke. Uma usubhekile-ke sizoqala sibhale la. 1 ku-1 so shiya isikhadlana-ke mhlambe sathuma ukuthi uzoba khona. No-3 so shiya isikhadlana. Nangu-2 usuyavela. Nangu-1 uphindwe siyawubhala futhi ngenhla kwa-1. Nangu-0 nawo usuyazifaka. Nangomunye u2 sathola omunye u1. Uyabona ukuthi siloke sizixhuma sizisa phezulu. Nangomunye u0 sifuna ukubona ukuthi iziphi inamba eziphindaphindiwe. Ayibona ngomunye u1. 2 1 kulula nangomunye u0. Uziveza nje ngale ndlela uzama ukuveza ukuzenza zibe lula kuwena ukuthi uzibone kahle. Ngokuthi uzibone zikulayini okuthiwa yini i-histogram. Lapho 1 bayanda. Nangomunye u3. Asina sino 6. Ya u5 asinawo hayi isikhala lesi bese singasasidingi. Zivezeke ukuthi sino 0 abangaki. 2 1 sibabale nje ukuthi o0 bavela kangaki kulesithombe. Asibaleke. 2 3 4 ngino 0 abawu4. Ngibe no1 abangaki? Bala mfundi. Bawu7. Ngibe no2 abangaki? Bawu5. O3 bawu2. O4 uwodwa asinawo 5. Nange u6 uvela kanye nawo. Ake sibhale ngenye indlela ezosenzela ukuthi kube ngcono ukuthi sike sibone kahle lezi namba vele bese sikade sayiqaqa sayibhala la. Siyaziphinda le namba. U0 wethu sesiyofika le enzansi. U5 awukho kodwa sowufaka nje phela la. Naku siyasuka ku0 sesiyofika kubani? Ku6. Uvela kangaka u0? Yebo. Uvela ka4. U1 ka7, u2 ka5. Sekubalula. Sekuyakhanya nasehlweni. Naku u4 uvela ngakanye, u5 awukho, u6 uvela kangaki? Kanye. Uyabona nje kuleli side sinala sibhala khona inamba zethu, base la iside kuthiwa yini i-frequency ukuthi inamba ziphindwe kangaki. Sibhale lapho ke. Siyaphinda sebhekisisa phela nathi ukuthi sisithathe zonke inamba zethu saziveza khona la. Singakhohlwa umbuzo wethu ukuthi iziphi inamba ezivele kakhulu. Ake sibheke uline wethu lo weinamba. Mhlawumbe basizibeka la phansi kuyinamba uzophinda kusicacele kangcono. Siyabhala futhi inamba zethu lezi vele kade sisizibhala okwesithathu. Ziyasuka lapha ku0 ziya ku6. Sesidweba umugqa oshona phezulu ama-axes lawo. Leyo ke lesi siqeda ukuyidweba eshona phezulu i-y-axis. Le shona phansi yale sandleni sokudla ama-x axis. Sibhaleke. Phela sizama ukudwebani isithombe esisobonakala kangcono. Nangu u0 wethu uvele ka4 siyawudwebela i-blocks la. Uyabona? Asiqamba manga. U0 wethu uvele kangaki? Ka4. Asibheke u1 wethu. Nangu u1 wethu uvele kangaki? Ka7. Nangu u7 wethu phezulu. Siyadwebela nalo ini? I-blocks lethu. Siyaxhuma sisuka
Kuma-x-axis siyowahlanganisa nani nama-y-axis. U1 uvele kangaki ka-7. Siyaqhubeka. Nangu-2 wethu. Phela siloke sishintsha imbalabala. Nangu-2 uvele kangaka u2. Uvele ka-5. Siyadwebela. Siphinde nalaphaya ku3. Uvele kangaka u3. Kabili nje. Hayi awuzange ube imvela kakhulu ke u3. Ake sibheke lapho u4 kwethu uvele kangaki. Nanku uvele kanye. Sodibanje. U5 lo besingenawo ke nje siyazazi ukuthi hayi u5 ivele ubungekho. Asudinge bese sibhala nje ngoba phela unesikhala. Nako ke ake sibheke u6 wethu ufike kangaki. Sishintshe imbala. Uvele kanye u6 wethu. Nanso ke ihistogram yethu. Uyabona ke? Igama nje lithusayo kanti lisho nje into elula, ihistogram. Ukuthi nje sike sidwebe esithombeni esizosicacisela kangcono, isikhombise imphumela kangcono ukuze nathi sike sithole umqondo nje ngokuyibuka ngokusheshsha into.